Sanibonani la ekhaya. Sekunjalo futhi. uDlubheka noNonka. Ngathi bayakhala abantu la bathi ngathi laba bayasola impela ngathi bayathandana. Kanti-ke ngokuphenya nje uDlubheka uchazile ukuthi cha abathandani bona uzo-actor nje. Ngovo lwakho ngabe ubona kanjani wena ukuthi ngabe bayathandana ngempela ngoba besho nje la uDlubheka ethi uyamthanda uNonka? Siyabonga ukuthi ubuke, ungakhohlwa ukusubscribe kuZikhuli channel.